Amen. Amen. Greetings ngane zakwethu, ngiyanibingelela egameni elihle, igama uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi kithi, nokungaye thina siyathethelelwa, nokungaye futhi uNkulunkulu uyabuyisana nomuntu. Hallelujah. Siyambonga ke bafowethu uNkulunkulu nge-manifest presence yakhe, ngokusinika ithuba nokusinika ilungelo lokuthi sibe sebukhoneni bakhe, si-enjoy i-providence kababa uNkulunkulu, si-enjoy i-care, ukunakekelwa, si-enjoy i-protection, ukuvikelwa, si-enjoy inkosi yami kuningi engakubala, because uma sikhuluma ngoNkulunkulu la e-sanctuary sifundisiwe ukuthi suke sikhuluma ngoNkulunkulu ubaba. Amen. So onke ke bafowethu ama-attributes owalindele kubaba nangaphezulu iwona ke siwa-enjoyayo kwi-providence ebukhoneni bukababa uNkulunkulu. Amen. Singelibaleke bafowethu also kumbonga uNkulunkulu ngokuthi amkhulule nje uKristu Jesu bafowethu phakathi kwethu, ukuthi athathe indawo yakhe emfanele as the head of the church, inhloko yebandla likaNkulunkulu, and the king of the household of God, nenkosi yombuso kababa uNkulunkulu. Amen. Singelibaleke also kumbonga bafowethu uNkulunkulu ngomoya oyingcwele, ngoba uNkulunkulu ngumoya. Hlobo likamoya uNkulunkulu ayiwona ungumoya ongcwele. Amen. Now when him, the Holy Spirit, has come upon us, umoya kaNkulunkulu ongcwele uwehlela phezu kwethu bafowethu, we are enabled. Uyabona lento, senziwa sikwazi ukwenza izinto ezingenzeki kubantu ezenzeka kuNkulunkulu kuphela. Amen. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu usinika ilungelo lokuthi sikwazi ukuthi sithi do signs, miracles and wonders, senze izimanga nemimangaliso. Hallelujah. Ukuze abantu bafinyelele eqinisweni lokwazi ukuthi impela uNkulunkulu Baba futhi uNkulunkulu uyabusa, uyaphila. Amen. uNkulunkulu kanjalo nguye futhi yedwa okwazi ukuvusa umuntu kwabafileyo. Nguye futhi uNkulunkulu okwazi ukuthethelela izono. Amen. Ingakho uNkulunkulu ethi uma umfuna, when you search for him diligently, ngokuyimisela, yabona ungenzi finder nokuqagela, uNkulunkulu rewards them who search for him diligently. Amen. uNkulunkulu uyabazuzisa labo abamfuna ngokweqiniso, abangadlali umdlalo. Hallelujah. Those who are not playing church. Amen. Now welcome ngane zakwethu, ngiyanamukela egameni elihle likaKristu Jesu. I believe we'll have a good time in the presence of the Lord. I believe we'll have a good time as we are summoned into the upper room egunjini eliphezulu emfowethu la kungabizwa khona noma ubani. Hallelujah. But the elect of God, yabona abantu asebe ngokwamukela uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi, uNkulunkulu asebabiza ngamadodana. Yabona abantu uNkulunkulu asebabiza ngeindlalifa, inkosi yami zezulu. Abantu uNkulunkulu ababiza ngama-joint heirs, abantu abahlanganyela ebundlalifeni bezulu kanye noKristu Jesu. Yabona ke masesihlezi lapha kwi-upper room, Deuteronomy 29:29 uthi uNkulunkulu uba personal with us. Yabona uNkulunkulu uba personal with us ngoba uyaqala uNkulunkulu asethembe, mase uNkulunkulu esambulela athi make known to us, asazise imfihlakalo zokujula nokujiya kwevangeli lensindiso leqiniso. Hallelujah. Omfihlakalo inguKristu Jesu, lo oyithemba lenkazimulo yethu, naloyo futhi ophilayo kithina. Amen. Now, as we sat in the upper room with him, the Spirit of truth, him Jehovah Tsidkenu,
him Ruach Emeth, him Ruach HaKodesh, him Jehovah Tzidkenu, uNkulunkulu Baba bafowethu. uNkulunkulu ke bafowethu by his spirit uthi kithina we-God Sanctuary Family Church ukuzeke ni understand ingcebo nenkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli lensindiso leqiniso omfihlakalo ngoKristu Jesu ophila kimi nawe noyithemba lenkazimulo yethu. Haleluya. Ake nihlehleke kancane niye lapha encwadini kaShemot ukuze ni understand isambulo engizonipha sona today ekumele nisithathe nisise kubantu bami ukuze bakhanyiseleke ngeqiniso eliphelele lokungazi kahle ukuthi mina ngingubani as Jehovah God. Hallelujah. Now uNkulunkulu uthi ake sihlehleke kancane siyothatha amandla God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu. uNkulunkulu ngomoya wakhe uthi asiyeke lapha encwadini kaShemot, which is the book of Exodus chapter 20. And those of us who attended church when we were young and we were taken through Sunday school, siyazi ke bafowethu ukuthi the book of Shemot, which is the book of Exodus chapter 20, incwadi ekhuluma ngemthetho noma ngemiyalelo eyishumi. Hallelujah. Now uNkulunkulu usiyisa lapha ku verse 7. Hallelujah. uNkulunkulu usiyisa lapha ku verse 7 ka Exodus chapter 20. Hallelujah. uNkulunkulu ke bafowethu usiyisa lapha ku verse 7 in the book of Shemot chapter 20. And uNkulunkulu la bafowethu esihlezi kwi-upper room egunjini eliphezulu. Hey man, sizofunda sizimisele futhi ukuthi sifundiseke mase also sikwazi ukuthola izambulo zemfihlakalo, sithola izambulo zengcebo nenkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli lensindiso neqiniso. uNkulunkulu ke lana bafowethu as elect, uNkulunkulu la as students of him the Holy Spirit, uNkulunkulu la uyasinxenxa njengebandla individually and corporately ngabanye nangokuba yiqoqo kwethu. Hallelujah. uNkulunkulu la uyasinxenxa bafowethu. uNkulunkulu la bafowethu uyasinxusa. uNkulunkulu is exhorting us. In verse 7 of Shemot chapter 20, uthi God Sanctuary Family Church sengikubone konke okwenzakalayo emhlabeni. Hallelujah. God Sanctuary Family Church senikuvike konke okuningi okwenzakalayo la emhlabeni. And you stood your ground in the faith. Nama namela iqiniso, nama namela ukholo okuyilo, even imoya ivunguza ngapha nangapha, nolwandle nalo lwempilo luphakama. Hallelujah. No Satan evusa ivunguvungu empilweni zenu ukuthi nishintshe iqiniso lokwazi uNkulunkulu. Kodwa nikwazile ukuthi nime in the midst of it all. Hallelujah. Now uNkulunkulu uyasinxusa ke lana bafowethu uyasinxenxa. He is exhorting us ukuthi God Sanctuary Family Church ngisho kungathiwa sekwenze njani ningalinge niliphathe ngeze igama lami mina baba uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu uthi ningaliphathi ngeze igama lami mina Jehova baba uNkulunkulu. Ningalinge nikwenze lokho. And uNkulunkulu bafowethu akavela khulume nje for the sake of ukukhuluma. Hallelujah. Kunoma yini uNkulunkulu bafowethu ayikhuluma nathi thina singabantu who are still mortal, sisesemhlabeni sisenyameni. uNkulunkulu ingoba uthi eyibona into yenzeka manje noma iqala ebe also nesiphetho sayo sesesandleni sakhe, ebona umonakalo, the damage that this thing which could be trending in the church or in the faith could have, the impact it will have in the faith. Now uNkulunkulu uyangenelela ngoba uNkulunkulu nomona, uNkulunkulu nentshisakalo ngathi,
uNkulunkulu onqabayo ukuthi unyawo lethu lishelele siwele esonweni mase usathane giya ngethambo lethu. Amen. These are basic building blocks ekufuneke ziphile kuwe before you are even able ukuthi ukhulume nabanye abantu. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu akasiyena umuntu, uNkulunkulu futhi akayona indodana yomuntu ukuthi angashintsha umqondo noma aqamba amanga. uNkulunkulu nje akashetshwa nalutho. Amen. These are basic building blocks zenkolo noma zokholo. Amen. Now, kunesizathu ke bafowethu why uNkulunkulu athi ngisho ngathiwa senilingeke kangakanani, ngisho ngathiwa senisele nodwa kwizinto ezitrendayo emhlabeni ezibizwa ngegospel. Uma lezo zinto ziphethe imfundiso yokuthi niphathe ngeze igama lami mina baba uNkulunkulu, Yahweh Elohayika, ningalingi niwele kuleyo temptation, kuleso silingo. Hallelujah. Ngicela ninambithe kahle lento. Just ponder deeply on the statement. What is the reason? Ungani uNkulunkulu ethi unoma yini esinokuyenza asigade kodwa ukuthi singaliphathi ngeze igama lakhe njengobaba uNkulunkulu. Think about it. Now, sitting in the upper room, sihlezi lapha egunjini eliphezulu enyaweni likaKristu Jesu, with him the Spirit of truth. Sithi kungani kungamele siliphathe ngeze igama likababa uNkulunkulu? Why should we not hold in vain the name of the Lord Jehovah God? uNkulunkulu uyasixwayisa ke la uthi ayikho nami into engayenza ngoba noma ubani ophatha ngeze igama lami mina Jehova baba uNkulunkulu angiyikumyeka atanase nje kungabi indaba zalutho ukuthi uphathe igama lami ngeze. Mina Jehova baba uNkulunkulu angiyikumyeka man, ngengimyekelele nje ukuthi aqhanase atamase nje abuse. Uyabona, abuse nje ukuthi yena angavele aphathe igama lami ngeze leze. Uma uya lapha kuma scriptures esingisi ithi uNkulunkulu uthi God will not hold him guiltless ophatha igama lakhe ngeze leze. Hallelujah. Ay ngeke lutho ngeke ngimyekelele. Uma ngisibuyisa ke bafethu silethe ekhaya ngesingisi sasekhaya sithi uNkulunkulu la uthi he will not let him who hold his name in vain go scot free. Ukuthi nje angabi namyoto, angabi nendawo ethintekile, angabi namkhuzuko okukhombisa ukuthi khona into wrong ayenzile. Uthi uNkulunkulu no, the type of God that I am, uma uphatha igama lami ngeze leze, ngeke ungabi nemkhuzuko mfowethu. You will not go scot free. Awu angeke ube guiltless. Kufane nokuthi nje awenzanga lutho uyatanasa. Kusho ubaba uNkulunkulu. Hallelujah. And kunesizathu why uNkulunkulu esho kanje. Ngoba abaningi bethu bayakhala. My God, ngiyakhuleka day in and day out. Kodwa imthandazo yami ngathi ayizwakali kuwe. Ngikhulekile nabazalwane ngabacela abazalwane enkonzweni esiba nazo midweek nakuma home cells ukuthi ningi bangikhulekele banginxusele kuwe kodwa ngiboni mahluko. uNkulunkulu uthi namhlanje ngizokuphendula ukuthi kungani
ukuthi kwenzeke kanje. Ikuphi la kungenzeka ukuthi ushelelele khona? Ikuphi la kungenzeka ukuthi uwe khona? Ikuphi la kungenzeka ukuthi uhambe ngokwazi waqoma ukuhamba ngendlela yakho? Waphuma esikolweni sikaBaba uNkulunkulu, waphuma esikolweni sami njengoBaba uNkulunkulu. Where I've asked you to keep precept upon precept. Precept upon precept, line upon line. A little here and a little there. So that you be umzalwane balance. Hallelujah. I will never hold him guiltless who holds my name in vain. Hallelujah. Now, what does that mean, Pastor T? God Sanctuary Family Church. Uthini kahle uNkulunkulu kithina ngawe? Uthini kahle kahle uNkulunkulu God Sanctuary Family Church? Pastor T, what does God really mean when he says, thou shalt not hold in vain my name? Ungaliphathi ngeze igama lami mina Jehova Baba uNkulunkulu. Ngoba I will not let him who holds my name in vain go scot-free. Hallelujah. I will not hold him guiltless. He who holds my name in vain. Ngeke ngikuyekelele utanase. Ngeke ngikuyekelele mfowethu ungabi namihuzuko. Ngeke ngikuyekelele ukuthi ukhanase. Ekungeyiseni mina Baba uJehova uNkulunkulu. Weyise nje udede ngendlela ofisa ngayo. Hallelujah. So ake siyichazeke kahle lento so that nalabo bafowethu who are still at the milk phase of inkolo yabo ba understand ukuthi uNkulunkulu uthini. Amen. Now uNkulunkulu la uthi noma ubani ongaliphathi ngobungcwele igama lakhe uBaba uNkulunkulu. Amen. Noma ubani futhi oqamba amanga ngobuNkulunkulu bukaNkulunkulu nemisebenzi yakhe yomusa asenzela yona nawe akwenzele yona. Inkosi, let us understand this. Mufuna ukuyihlola lento ngaya ngisho lapha encwadini yamaHubo, the Tehillim, Psalm 103. Ulalela ukuthi uthini uNkulunkulu ngoDavida kimina nawe. Amen. uNkulunkulu uthi noma ubani mani oqamba amanga ngami, ongakhuluma iqiniso ngami, who misrepresents me as Jehovah God. Hallelujah. Aphinde futhi aqamba amanga ngemisebenzi yami emihle yomusa, angayi-acknowledge engimenzele yona nengiyenzela abantu bami. uNkulunkulu uthi futhi noma ubani ozama ukuhlwitha noma ukumhlubula uNkulunkulu of ubukhosi nobungqongqoshe bakhe. Let us understand this, bafowethu. Hallelujah. Because when the scriptures are read, books must begin to open within the bellies of our spirits. Hallelujah. As the elect of God, as abazalwane. Hallelujah. As abakhethiweyo. Books must begin to open. uNkulunkulu ufuneka akhulume izwi elilodwa bese liya multiply kithina. Kuvuleka ukuvuka ama-minute embhalo engcwele esifundisiwe kuyo nangayo. uNkulunkulu webafowethu uthi noma ubani ozama ukumhlwitha noma ozama ukumhlubula of ubungqongqoshe, sovereignty, nobukhosi, rulership bakhe. Hey, uNkulunkulu akaqedi bafowethu, sasinike izathu. Hallelujah. uNkulunkulu uthi yazini lokhu ukuthi noma ubani ophendukezela umusa wami aphinde ambathise ngamanyala inkazimulo yami mina Jehova Baba uNkulunkulu.
uNkulunkulu uthi kimi nawe namhlanje God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ. uNkulunkulu uthi kuwe, who is a friend of the sanctuary. uNkulunkulu uthi kuwe wena who today stumbled in this type of a preaching. uNkulunkulu mfowethu ukhuluma ngesaga la esiprofethayo. uNkulunkulu uthi yazi ukuthi akukho zinyane lemvubu elingadliwa yingwenya kucweba iziba manje. Hallelujah. Khuluma ubaba uNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu ungaliphathi ngeze igama lami mina Jehova ubaba uNkulunkulu ngokuba ngiyumnyeka oliphatha ngeze igama lami uthi uNkulunkulu mase sithatha ke le message this besora sesithwala siyisa kubantu bakhe ngoba thina sesambulelwe operator in the revelation. We are revelators. Singabaphathiswa bemfihlakalo, singabaphathiswa bengcebo, singabaphathiswa benkazimulo. Emfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli lensindiso neqiniso omfihlakalo nguKristu Jesu ophila kimi nawe noyithemba lenkazimulo yethu. uNkulunkulu uthi asihambise le message bafowethu kaShemot. uNkulunkulu ayembule kuShemot bafowethu chapter 20 verse 7 ukuthi akungabi umdlalo abantu mebefunda imithetho elishumi. Bathi uNkulunkulu uyasibuza ukuthi singaliphathi ngeze igama lakhe ngokuba akakumiyeko oliphatha ngeze igama lakhe bese sishiya kanjalo bengazi. uNkulunkulu uthi asilethe ukukhanya kubantu bakhe. Hallelujah. Ngamafishane uNkulunkulu uthi kulabo abaphatha igama lakhe ngeze leze. Yazini ke kusukela namhlanje ukuthi akukho zinyane lemvubu eliyodliwa yingwenya uthula iziba zicwebe. Never. Lutho. uNkulunkulu lokhulumayo manje. Hallelujah. Ngithanda impela. But uma niphemba ulaka enhlizweni yami, uma niphemba umlilo wesihogo enhlizweni yami, don't blame me. Hallelujah. Yinini enisukele izinyane lani levubu. Nacabanga ukuthi kuzocweba iziba ngoba nina niyingwenya. Izinja zegame ezidlimaza abafelokazi. And then you thought ukuthi ngizothula nje ngobaba uNkulunkulu. Never. Nidlimaza abafelokazi. Nihluphekisa ama-offense. Ingane ngenabazali. Nibhizi nakikhala kubantu ngoba nifuna ukudla imali zabo. Nakikhala abantu babe nekhala, babe ne-anxiety, babe anxious. Hallelujah. Nimisquote ama-scriptures for the sake of making money out of people. Seniphendule indlu kababa uNkulunkulu nenza umhube wabaphangi sekuyi-trade center elangitrader khona for ama-birthdays enu kuvalwe inkonzo bekuyi-birthday yakho. Ni-business ama-Thanksgiving. When last did you do Thanksgiving kaNkulunkulu? When last? Njengoba sekuyinini elevator no Satan. The thought that came kuyena yokuqala was ukuthi abeke isihlalo sakhe sobukhosi on the north, meaning ngaphezulu kwesihlalo sikababa uNkulunkulu. Ngenxa nje ukuthi uNkulunkulu ayemthembe ngama-gifts athile nama-assignment athile. Enza izinto zenzeke. Wasecabanga ukuthi usengaba uNkulunkulu and he conceived in his heart. Yabona leyo kwazaleka kuye enhlizweni yakhe. Ukuthi ngenxa yokuthi uNkulunkulu uyangivumela ukuthi ngenze lokhu nalokhu okusho ukuthi nami sengingaba uNkulunkulu sengingasibeka nami esami isihlalo northwards. Yabona, so that isikaNkulunkulu isihlalo sibe southward, sibe ngaphansi kwesami. Qala kanjalo bafowethu, unganakekile kube ngathi izinto ezimnandi zitrend emabandleni to ama Thanksgiving. Kanti usuke usutala ukubeka isihlalo sakho
ngaphezu kwesihlalo sikaBaba uNkulunkulu ngoba sinayo ihistory la kuleli bandla lapho lapho babrandwa usuku la dedicatewa usuku kwathiwa iThanksgiving Day to uBaba uNkulunkulu but sinawo ama program ok-elevatana sodwa. Hallelujah. And that is how sin entered the heart of man. Hallelujah. If there is any thanksgiving esinokuyenza bafowethu la esanctuary enkosamo ukuthi sithi present our bodies holy and acceptable, sihambise imizimba yethu kuBaba uNkulunkulu indwele futhi yamukelekile kuye ngoba that is our only reasonable service and sacrifice. Asinakho kwanele esingamnika kona uBaba uNkulunkulu ngaphandle kokuthi simnike uqobo lwethu. Hallelujah. Asinalutho ngaphandle kokuthi simnike uqobo lwethu. Iyona ndlela yokuthi simbonge day in and day out. Hallelujah. Asigadeni lezinto nganza kwethu. Asigadeni. So uNkulunkulu ke uthi ungazenza mfowethu lezinto ubone zenzeka. Kanti naye uNkulunkulu is giving you a long rope yokuthi to change your mind before this rope ikenge wena. Hallelujah. uNkulunkulu will never let anyone who hold his name in vain, who misrepresent him and his truth, who tries to strip God of his sovereignty and glory, majesty and honor. uNkulunkulu will never let that person go scot-free. He will never let hold that person guiltless. Ngeke mfowethu utanase, ngeke mfowethu uchanase, ngeke ucabanga ukuthi what do as you wish here. Hallelujah. Bashaya abantu ngegama Jesus, Jesus, God, God. Babe weak emadolweni and think uNkulunkulu akabona, uyakubona. Hallelujah. Yiko nje ekuveza eintshumayelweni enjengalezi. La kufanele khona uphaphame and repent. Hallelujah. Uphenduke. Hallelujah. Ngeke uNkulunkulu akuyeke utanase mfowethu. Never. uNkulunkulu mfowethu uzokubeka icala. Hallelujah. uNkulunkulu uzokubeka icala. Ngoba phela wena usu famous ngecontroversy. Usudumile kuthiwa you are the controversial pastor. Uzumenywe endaweni umenyelwe ukuthi wena ucontroversial. I-controversy sikwakhela udumo. Hallelujah. And uNkulunkulu uthi uzobeka icala ngalokho. And uNkulunkulu mebeka icala ngalokho. uNkulunkulu uthi on the spot. Mina Jehova uBaba uNkulunkulu to show you ukuthi I will not hold you guiltless. I will not let you go scot free. Ngikiyeke nje utanase uchanase ucabanga ukuthi kwampunze edlemindla. Hayibo akho zinyane lana manje levuke lingadliwa nje ingwenya ecwebe iziba. Mina nguJehova uBaba uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu uthi people abantu abangaliphathi ngobungcwele igama lakhe, abantu abaqamba amanga ngobuNkulunkulu bobuNkulunkulu bakhe nemisebenzi emihle yomusa ayenzela abantu bakhe, abantu abazama ukuhlwitha noma bamhlubule uNkulunkulu ofubukhosi nobungqongqoshe bakhe, nabantu abaphendukezela umusa kaNkulunkulu bambathise inkazimulo yakamanyala. uNkulunkulu uthi le nhlobo ke yabantu on the spot ukuze ngibakhombise ukuthi mina Jehova uBaba uNkulunkulu angeke nje ucwebe iziba. Ngeke ucwebe iziba mfowethu niphathe ngeze igama lami. uNkulunkulu uthi le nhlobo yabantu ke I shut them out. Ngiyabavalela kumandla okuthandazelwa, ngiyabavalela futhi nasemandleni okunxuselwa. Hallelujah. Noma labantu ningabathandazela noma ningazama ukubanxusela, mina Jehova uBaba uNkulunkulu ngeke ngizwe next.
enikhulekayo enikhulekela bona. Hallelujah. Ngeke mina Jehova baba ngizwe imikhuleko yenu. Amen. Ake siye lapha encwadini kaJeremiah so that this thing makes sense. Hallelujah. Ake siye lapha encwadini kaJeremiah chapter 7. Konzosheshe uyibambe lento. Hallelujah. Jeremiah chapter 7. Siye futhi nalapha ku chapter 11. Amen. Now, uNkulunkulu kuJeremiah ke lapha ku chapter 7 uma uya ku verse 16 uthi le nhlobo ke yabantu ezama ukungihlwitha ithi undress me ingihlubule amandla obuNkulunkulu bami nobungqongqoshe bobuNkulunkulu bami baqamba amanga ngami baphendukezele umusa wami bambathise inkazimulo yami ngamanyala. Siyaziswa ke namhlanje la esanctuary ukuthi nina masanctuary amahle sesiyadlalisana ke manje siyatheketisana. Amen. Nina bazalwane namukela uKristu njengenkosi nomsindisi, yazini lokho ukuthi noma nifundisiwe ukuthi the fervent prayer of the righteous avails much, ukuthi umkhuleko kwaloyo othembekile kuBaba uNkulunkulu unemphumela emihle. Yazini ukuthi kodwa uma umuntu mina Jehova uNkulunkulu sengimvalele ngaphandle kwamandla omkhuleko nokunxuselo, ayikho into engayenza ngisho ngathiwa nimthanda kangakanani. Hallelujah. Ingakho ke la uverse 16 kaJeremiah chapter 7 verse 16 uthi, do not pray, ningabakhulekeli le nhlobo yabantu, ningabanxuseli, do not even lift a cry, ningabanxuseli kimi mina Baba uNkulunkulu. Don't make intercessions, ningami in the gap. Hallelujah. Nivimbula kalami oluza khona. No. Ningakwenzi lokho. Why uNkulunkulu uthi singakwenzi lokho? Ngoba mina Jehova uNkulunkulu ngeke ngize ngiyizwe leyo mikhuleko yenu, ngeke futhi ngize ngikuzwe ukunxusa kwenu ninxusela labantu. Hallelujah. Uyaqhubeka uNkulunkulu nalapha ku chapter 11 mubuka ku verse 14. Uthi ngiyaphinda ngithi le nhlobo yabantu eqamba amanga ngami, le nhlobo yabantu ephendukezela iqiniso ngami nomusa wami izembathise inkazimulo yami ngamanyala, ningabakhulekeli labantu, ningakhali, nize nifaste, nibafastele ukuthi mina Jehova uNkulunkulu ngibe nozwelo ukubona. Ningabaxuseli, even bona uma sebekhala beyikhalela bona ngokwabo, mina Jehova Baba uNkulunkulu ngeke esikhathini la bengidinga khona ngiwuzwe umkhuleko nezikhalo zabo bephakathi ku trouble amen zempilo ebachallengeayo. Mina Jehova Baba uNkulunkulu ngeke ngibezwe. Hallelujah. Now kungenzeka ukuthi uyayibuza ukuthi hawu Pastor Twala kwa Sanctuary Family Church nhloboni abantu le, ngoba kungenzeka ukuthi yaziwa ngilalele le ntshumayelo unaware, ngingazi, kungenzeka ukuthi mhlambe nami ngingomunye walabantu laba uNkulunkulu asebavalele ngaphandle kwamandla okukhulekelwa namandla okunxuselwa, amandla omthandazo namandla okunxusa. Hallelujah. Mhlambe nami ngingomunye nje odlimaza abafelokazi, ngingomunye oqamba amanga ngobuNkulunkulu kaNkulunkulu nangobungqongqoshe bakhe uNkulunkulu, ngingomunye nami oqamba amanga ngemisebenzi emihle yomusa uNkulunkulu ayenzela abantu bakhe. Ngithi yenziwa yimina ngoba I'm their spiritual father and a set man. I'm an angel of this house. Zonke izinto zenzeka ngami and through me. Without me nothing will happen.
awutholi umsebenzi, awutholi bantwana, awutholi imshado. Hallelujah. Kungenzeka ukuthi nawe kuleyo group yabantu, who knows? Kungenzeka ukuthi nawe you have fallen trap wethwala in the things leseyitrendayo emabandleni eseyimbathiswe inkazimulo kaNkulunkulu zibe zamanyala. Zingeke futhi zize zisupporteke scripturally ngokwembhalo engcwele. Hallelujah. Kungenzeka thwala. So sihlezi ke equnjini eliphezulu futhi sibuza, sihlezi enyaweni kaKristu Jesu ukuthi who are these people? So bona abantu le Jehova oyivalela ngaphandle kwamandla okukhuleko, kwamandla okunxusa. uNkulunkulu usinika inhlobo eziwu4 kwethu zabantu. Okuthi uma bengaphenduki, tough. Number 1, uNkulunkulu ukhulume ngama-fornicators and idolaters. uNkulunkulu ukhulume ngama-fornicators, abantu abaphile enkanukweni, abakhanuki, nabantu abama-idolaters, abantu abakhonza izithombe, nemfanekiso okusezulwini ngaphezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini phansi komhlaba, abacabanga ukuthi kurepresenta noma kuveza izinto ezingcwele zombuso kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Kungenzeka ke nawe ethwala ubhizi ujulukithu ukuthi zegazi. You standing on the mountain of the Lord. Kodwa ugqoka isiphambano esifubeni sakho. Esinomuntu osikral nozace ngendlela eyisimanga indaba imbambo isobala, o silver noma bronze noma gold. Hallelujah. Enubhizi uthi uyashumayela. Kungenzeka ke ethwala ukuthi nasiphakathi endlini yami yokukhonza, indlu yokuthandaza kaBaba uNkulunkulu, usukhohliwe ukuthi kunezithombe emva kwakho epulpit. Hallelujah. Khona ngisho isithombe sakho nonkosikazi wakho lapha epulpit. Amen. Asikho Nkosi yami. Kunzima bafowethu. Kukhona nezithombe ezithile emva kwakho wethwala enzima. Kodwa ubhizi uthi ushumayela wena the besora, the good news. Kodwa uphethe sambulo ngoba wambulelekile wena in person. Hallelujah. Kungenza ukuthi ubhizi wena athwala uyashumayela kunento lokuyiphethe ubala amaqhakuva ayo ngeyithupha. Uthi ukhuleka kuyona. Hallelujah. Ulokhu uphusha amaqhakuva ayo nobuqhwabasi bakhona ngeyithupha. And deep down you are convinced ukuthi you are on track. Hallelujah. Kodwa imbali yaphikisana naloko kwenzayo. Hallelujah. So uNkulunkulu uthi gada ke thwala ungabi omunye wabakhanuki, fornicator, ungabi omunye futhi wama-idolaters. Hallelujah. Yes. Kuningi esingakusho bafowethu. Igroup yesibili, icategory yesibili yabantu uNkulunkulu athe asidile nabo. Uthe we must also deal with the sons of disobedience. Yabona? Ingane zenkohlakalo, ingane zobuhlongandlebe, amadodana enkohlakalo, amadodana obuhlongandlebe. Hallelujah. uNkulunkulu uthestile nabo. Abesithathu ama-false prophet, abaprofethi bamanga. Then abesine, it is the Antichrist. Hallelujah. Now, for purposes of time, namhlanje sizohlaziya nje abokuqala ababili ukuthi sizobuka abakhanuki laba abaphile enkanukweni zabo, abamithisa izingane la esontweni zekwaya, ababiza izingane ukuthi zizoklina emakwabo abafazi babo bebengekho, qhumizisa left right and center, babiza amakhempe ezingane kube yibona baba in charge, zibuye ingane ikhulele. Omunye wabo nawe umkhanuki uphile enkanukweni. Hallelujah. Uyiconman urobha abantu ofu imali zabo, umkhanuki ukhanukela imali zabantu. Hallelujah.
kanjalo uma usaphila ekutheni wena ukuze ugwaliseke kuma feelings nemizwa yakho ukuthi you are holy, kudingeka kube nezithombe ezithile ezifoma part of imjiva yakho igqokayo. Hallelujah. Zibe pasted all over the church. Uzudayise nezitika esontweni wena, zinamathiliswe emotweni zabantu abakhonza kuleli bandla. Wena ofuna imali, you are creating an empire for yourself. Suyiphendula umume we trade indlu kaBaba uNkulunkulu. Sendayisa nama products by the way. Ngoba kuyaziwa man ukuthi unkosikazi kaPastor uma edayisa uforever, all of you. Ngoba nonke nifuna ukuappearisha nibahle kuyena, nibe favored, nizoba ama customer akhe ka forever. Kutholakala ukuthi yena ufike very late in the queue ka forever, and bebekhona abantu abadayisa uforever la kuleli bandla. But ngenxa ukuthi ababona abafazi baPastor bebehaslisha bedayisa le kude, but lo udayisa la ngaphakathi. We are promoted from one rank to the next. Ngenxa yebandla. Ibandla seliphenduke i-trade port yakhe. Trade ngalo ibandla. Thenga imoto wakha nemizi. Undayisela izinto niyibandla. Igebengu lezi. Zigqoke amabhotiki ngeyimali zenu. Abanye babendayisela amabhanoyi aka Triple M behabazalwane la ngaphakathi manje. Asikhulume leli qiniso. Abanye benu baliyeka ibandla, bayiyeka inkolo ngenxa ukuthi umama umfundisi ubaba umfundisi wabadayisela ibhanoyi la Triple M lebizwa ngegama elithile, kodwa ngenxa yokuthi lethulwa kuphi epulpit lalithwele liphethe ama signs okuthembeka ngoba lethulwa indlu kaBaba umfundisi, umama umfundisi. Nafakwa 20,000, 25,000. Wayithola umama umfundisi noma ubaba umfundisi leyo mali ayeyihola yena nezigebengu zakhe. Wathenga imoto phakathi kwenu phambi kwenu, wabonga uNkulunkulu nashaya izandla. Edlala ngani manje, niphatha ngodaka emehlweni. Eniphatha ngodaka emehlweni. Esithi le mali uzakhelena ngokusebenza kanti uqola nina. She's a con woman. He's a con man. Landisa ibhanoyi nasala. Weza la phambili. Waqaganisa, wakhesa wenza zonke izinto. Wabiza ibhanoyi ngoSathane namabibane, nonamehlo abovu neimpondo. Kodwa akacabanganga ukuthi kulomnotho anawo awuthola ngezithukuthuku zenu, ukuthi at least abuye azoninika noma imadlana ethile encane. Ukuthi noma ungasabuyelwa ngo-25,000 rand wakho mfowethu, ngawakha umnotho ngawe, nangu noma u-15 at least. Bayiyeke inkonzo abaningi bethu. So uNkulunkulu ke bafowethu uthi asiba-address-ke labantu. Iy'nkanuki lezi ey'nkanukela iy'mali zabantu, and idolaters, abakhonzi bey'thixo ney'thombe. Hallelujah. Mese si-addressa-ke futhi nani? The sons of disobedience. Amadodana obuhlongandlebe, amadodana enkanuko. So today sizodila nalabo ke bafowethu. Amen. Nawe ngenza wethu ake siqaleke ngabakhanuki nabakhonzi beyithixo, the fornicators and idolaters. Amen. Asiyeke lapha encwadini yabase-Efesu chapter 5. Hallelujah. Asiye lapha encwadini yabase-Efesu chapter 5. Kungani uNkulunkulu athi asidile, asikhulume bafowethu ngama-fornicators and idolaters, abakhanuki kanye nabakhonza izithombe. Kungani? Now uma ufunda incwadi yabase-Efesu lapha chapter 5 uyiqala lapha ku-verse 5. Hallelujah. uNkulunkulu uthi, for this you know, ngalokhu-ke nina niyazi ukuthi akekho umkhanuki nomuntu ongcolile nonenhliziyo engaphandle, a covetous person ogqoka uthayo bovu
ngoba ulimi lungaphandle lahala ungumgodoyi ngokweBhayibheli. Haleluya. Akekho umuntu futhi owumkhonzi weithixo nesithixo ithombe who has any inheritance in the kingdom of Christ and God. Akekho umuntu bafowethu owumkhanuki, akekho umuntu ongcolile, akekho umuntu okhonza ithombe onesabelo embusweni kaBaba uNkulunkulu, onesabelo embusweni weNkosi yethu Kristu Jesu. Haleluya. Akekho. Ngamafishane noma singakukhulekela noma singakunxusela usuvalelwe already ngaphandle until such time wena uhlambuluke. Turn around. Amen. Now kungani uNkulunkulu la encwadini yabase-Efesu mfowethu chapter 5 verse 5 kungani uNkulunkulu akhulume kanje kimi nawe? Ngoba khumbula the time siqala mfowethu singenisa uNkulunkulu uthe God Sanctuary Family Church ningakwenza konke kodwa yazini ukuthi ningaliphathi ngeze igama lika Baba uNkulunkulu wenu, ngokuba uJehova uBaba uNkulunkulu akayikumiyako oliphatha ngeze igama lakhe. Sasesichaza haleluya ukuthi ukuthini uNkulunkulu mesho kanje, ukhuluma ngabapha abantu. Amen. Now uma sehlisa amanethi ethuke mfowethu espirit simbuka la uEphesians chapter 5 simqhathanisa nobook of Shemot chapter 20 verse 7 sihlobo ukuthi uthini uNkulunkulu kithina njengabantu bakhe. Now uNkulunkulu uthi sizathu esibanga ukuthi labantu ngibavalele ngaphandle kwamandla omthandazo nokuthandazelwa, isizathu esibanga ukuthi ngibavalele ngaphandle labantu kwamandla okunxusa nokunxuselwa ingoba mina Jehova uBaba uNkulunkulu ezulwini lami abantu abakhanukayo, fornicators, nabantu who are idolaters, abakhonza ithombe. Hallelujah. Kimina labo bantu njengoNkulunkulu bangcolile. Yes. uNkulunkulu does not mince his words. Akaloke emixa eshona lena embandaza. uNkulunkulu is not man. Akayena umuntu. Neither is he a son of man. Akayona indodana yomuntu that he can lie or change his mind. Ukhuluma ngqo uNkulunkulu. Uthi nina enenza konke lenhlobo yokungcola, fornicators and idolaters. Kimina menginibuka ngisho nigqoka imjiva yenu nempurampura, ngisho nigqoka ama uniforms esonto, ngisho nigqoka okhololo, ngisho nilengisa iphambano ngendlela enilengisa ngayo. Kimina angiboni anything else but ngibona ukungcola. Thwala ningcolile man. Uma nginibuka ngibona these covetous people, abantu abahalayo, abantu abanenhliziyo engaphandle, abantu abahala nehala. Thwala nehala man. Anikwazi ukulinda nize nibe nezinto ukuze nikwazi ukuba nazo, uze ube nemali ephelele ukuze ukwazi ukuthola lento oyifunayo. You have become con pastors. You have become prosperity gospel practitioners. Into engekho embhaleni engcwele akukhulunywa nangalo lelo office. Which scripture speaks about it? Prosperity gospel practitioners? Nowhere. Kodwa nina ke seniyibekile kulawo ma office ngoqophololo igebengu lezo nina ntwana. Kodwa isikhathi sisekhona. I've given you a long rope. Uma uqhubeka ngale ndlela uzoyihenga. Make a U-turn. uNkulunkulu wethu uthi yazini ke lokhu wethwala. Uma senivalelwe ngaphandle kwamandla omkhuleko namandla okunxusa, you have no inheritance, anina sabelo embusweni wami mina Jehova uBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Ngamanye amagama anina lutho lokwenza
nezinto eziphathelene nombuso wami mina Jehova Baba uNkulunkulu. Yes, lutho, because ngishilo mina Jehova okhuluma ngaguquki ukuthi I will not let him go scot free. I will not let him go guiltless. Ophatha igama lami ngeze. Ngeke mfowethu ungafuzuka uhwayeke. Ngeke uqanase nje uqanase ngendlela ofisa ngayo. So ngaleyo ndlela ke awunabudlelwano wena. Awunanto yokwenza nezinto eziphathelene nombuso wami. So uma uyile nhlobo ke mfowethu yomfundisi ebalwa ngaphansi kwabantu abama-fornicators, lala nezingane wena la ebandleni, lala nabafazi kwabantu, khonza ithombe, uyihlobisa ngazo zonke inhlobo zeyithombe, uzuhlobise nendlu yesonto, nasesontweni sekukhonzwa wena ngoba epulpiti kunekhanda lakho nonkosikazi. uNkulunkulu uthi le nhlobo ke yabantu uma kungenzeka ukuthi urana i-ministry or a church, hayi mfowethu uyazi ukuthi uyazenzela nje, you are just running your own show. Ngokwembhalo engcwele uma kuye encwadini kaLevi uchapter 10 uzowakhumbula amadodana uAhab noNadib. Hallelujah. Amadodana kaAaron umpriest. Now I involved kulezinto ezi-strange ey'cala abantu nezi-unauthorized by uNkulunkulu, kodwa ngenxa yokuthi babe-operator under the guise ye-office lobupristi, they thought ukuthi they will go scot free. Washaya uNkulunkulu. Simbonile no-Ananiya noSafira nabo benza izinto ezi-strange ngeyimali ey'reyizwe for ukuthi ey'phathelene nento nezinto zikababa uNkulunkulu, kanti bayazi bona ukuthi benzani. Benza izinto ezi-unauthorized by uNkulunkulu, bephatha abantu ngodaka emehlweni. uNkulunkulu wathi you will not go scot free, wabashaya. Ubanike wena nami ocabanga ukuthi we can go scot free, uNkulunkulu will hold us guiltless. Hayi, akho zinyane ke bafowethu lehipho elingadliwa yingwenya nje kuceba izini. uNkulunkulu ukutshela ke namhlanje uyaprofeta ngani, ukhuluma ngolimi lakho la, ukhuluma ngesaga osisebenzisayo wena prophetically ezomuntu omnyama. Hallelujah. Bafowethu bengithi sizowakhava omabili ama-categories uNkulunkulu asinike wona ukuthi siwenze namhlanje, but ngenxa yesikhathi let us limit ourselves to ama-fornicators, abakhanduki and idolaters, laba abayihlobisa ngayo yonke inhlobo yey'thombe ney'phambano nendlu yesonto ihlotshiswe ngamakhanda abo nonkosikazi wakhe. Hallelujah. Nezinye iy'thombe. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu ke bafowethu ukhulumile nami nawe, and uyabona ukuthi ku-easy kanjani to fall trap nokushelelela ungekho aware. Agiye usathane ngethambo lakho, ucabanga ukuthi wena usenza ngakhona kanti awusenzi, usenza khona kanti awusenzi okuyikhona, ususenza ngakhona. Hallelujah. Ngapha kuwena mfowethu namhlanje, decide whether you continue as a fornicator and an idolater. I believe uNkulunkulu ukhulumile nawe, and tonight and today you are deciding ukuthi as for mina nendlu yami ayisiyashintsha, siyayekela ukuba ama-fornicators, siyalekela futhi ukuba ama-idolaters, kodwa sikhethe inkosi namhlanje ukuthi uKristu Jesu abe yinkosi nomsindisi kithi. We love you with the love of Christ Jesus. Amen.